Thokozani sanibonani dumelang abshini endalo mkhuluti from 131 Marshall Street Johannesburg CBD la ngitholakala khona ila ngenza khona umsebenzi wami. Lithopic yami namhlanje vula ibusiness yakho, imali yakho yebusiness mntaka baba. Ngisuka e131 Marshall Street Johannesburg CBD ila ngitholakala khona ke monna ke etsa mosebetsi wa ka tonga badimo. Ngisuka e131, I repeat, Marshall Street, Marshall Town, Johannesburg CBD. Ngwana badimo, ngwaneso ke batla mmamele wetsala. Uyabona uma umuntu ethi business lami livalekile, might be a tuck shop, might be a restaurant, might be a construction company, might be ama-taxi, might be ubunyanga, might be what you call a tavern, might be anything, a saloon. Uma ibusiness lakho livalekile, it's a problem. Akumelanga ibhizinisi lakho livaleke. Uma ibhizinisi lakho livalekile uzophila ngani? Uzophila ngani? Ibhizinisi lakho malivalekile mhlawumbe umashonisa. Kunomuthi osubiza ngomuthi webench. Umuthi webench iwona muthi oyenza ukuthi uma abantu baze einyangeni uthola abantu beranda itulo kanje. Beranda itulo kanje kulokuyi kungathi kusebhara esibhedlela. Uyabona? Kungathi kusebhara esibhedlela. Lo muthi lo sithatha insila yasemall, sithathe insila yasesibhedlela, sithathe insila yaserank, sithathe insila yasestation, ezibhizi lezinto lezi. Then silumbe nale mithi. Uma siqeda kulumba nale mithi le, wena mntanami kufanele ukuthi nje ungenzele into esimple. Ufika la kamkhuluoti uyangitshela ukuthi mkhuluoti ibhizinisi lami livalekile, benqela ukuthi khehla lamakhehla ungivulele ibhizinisi lami. Then mina ngizabe sengiyakutshela ukuthi mntanami uzothatha ke manje lo muthi lo uma uthatha, ngifuna ngizwe kahle, uzabe usuyahamba nawo. Uma uhamba nawo uzokhetha ukuthi lo muthi lo umbela kwakho egate noma umbela ehlathini empambanweni zeindlela. Mayikuthi uhlala in a townhouse noma mayikuthi uhlala in a flat. But uma uhlala emzini wakho, emzini wakho, lo muthi lona umbela, kuyaphinda happy, lo muthi lona ugubhela, lo muthi lona umbela ugubhela ngwaneso emzini wakho egate ngaphakathi ejaridini. What do you do? Wenza kanjani? Umuntu wamathenda, ufuna amathenda ngapha nangapha. Umuntu onetavern, ufuna kuma tavern yakho kungena abantu. If itavern lakho mhlawumbe uqashe iflat somewhere yomuntu, ungayenzi lapho, iyenze kwakho. Mayikuthi etavern lakho, leyo nto le noma restaurant lakho, uyakwazi ukuthi leyo nto le uyenze ku restaurant lakho, unejareti, you can do it lapho. But mayikuthi leyo nto leyo awuna space lapho ungayenzela khona, uyenze lehlathini. What you do uzokwenza kanje. Uzogubha umgodi. Sivula ibhizinisi. Ngunikeza ke manje umuthi webench. Umuthi wokuthi abantu abeze kuye ngobuningi baku-offer amabhizinisi umuntu amathenda. Mayikuthi umuntu ama-construction baku-offer amabhizinisi. Bako-offer amathenda, bakunikeza amathenda wo2 million, 4 million, 8 million, 7 million, u-invoice 3 million per month. Mayikuthi umuntu nje mntwanami oyikuthi wena une-tavern lakho unani ufuna kuqwale ukuthi thola lo muthi webench. Lo muthi lo uyenza kanjani? Kibatla unkudla. Lo muthi lo uyagubhela. Umqeda ukugubhela lo uyaqeda kugubha. Ufuna amavovo. Amavovo, I repeat. Ufuna amavovo la kuthengiswa khona umqombothi. Uma ungayithola indawo okwenza khona umqombothi, enza nje umqombothi omncane ukhipha amavovo. Uma uqeda uzogubha umgodi. Ngiyagipha umgodi. Uzositha lamavovo la wathele emgodini kanje. Uma uqeda kufaka lamavovo lawo emgodini kanje, what you do, uthathe lo muthi lona uthele around.
ngala ngaphakathi. Anti amavovo wenze kanje la emgodini. Uthathe lo muthi lo uthele around la ngaphakathi. Uma uqeda uthole inkukhu emhlophe noma uthole inkukhu eyiqhude libofu. Between the two, you get iqhude elimhlophe noma you get iqhude elibofu. Into erasayo. Uma uqeda uyidlisa lo muthi lo. Uma uqeda ukudlisa lo muthi lo, uthi ngimemezele bonke abantu. Ngimemezele bonke abantu abakhona la kule ndawo. Ubabize beze la. Ngithi ubumnandi bula. Ithaveni ila. Utshwala bula. I tell you eqiniso. Ithaveni yakho efana nokonka. Ithaveni yakho efana nomnembizo. Kuzoqwala imali izoba khona. Ke manje we are creating a serious traffic phezu kwempilo yakho. Manje we are creating a serious traffic for ukuthi into kusebenzeke phezu kwempilo yakho. We are creating a serious traffic kuze imali ikwazi ukuthi ibe khona phezu kwempilo yakho. Uma uqeda uzabusuyenza mntanami. Uzabele nkukhu le usuyayithatha uma eqeda kudla lo muthi lo winqume intamo. Uma uqeda kunquma le nkukhu le intamo uyibhekise ngasegeyidini. Uma uqeda ukuyibhekisa ngasegeyidini mayikuthi umuntu onethaveni uthathe kancane utshwala uthele lapho bese ufake lekhanda lenkukhu uluvule umlomo kanje. Libe kanje. Livule umlomo kanje. Libonise ukuthi ibiza abantu bese ufake lo muthi then ufake utshwala kancane bese uvale. You will tell me ukuthi yabena kuyoba njani. Uma umuntu amathenda thola ipaperwork encane wenza icopy yegama lele business yakho uyifake la kule nkukhu le. Uyifake la kule nkukhu le bese uvale. I am telling you, iyokubizela abantu lento ibusiness lakho kuyonyiwa. Unama tenants endaweni yakho la uhlala khona. I am telling you, uyothi akhi double story kube nabantu abaqela nje ukuthi ngiyaqela bengicela ungiqashele iroom eli1 nasendlini yakho in the main room. You will end wena usuphuma ngomuzi wakho ubashiya beqashile bonke abaqashi. Inyanga yoMPEDI umkhuloti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD la ngitholakala khona ila ngenza khona umsebenzi wamadlozi. Uma ufuna lempande ukuvula ibusiness, imali ebusiness yakho ibonakala. Imali ebusiness yakho ibonakala. Lempande yokuvula ibusiness ngifonele njengamanje. Ngizabe sengiyakunika nomuthi ozosebenzisa wena for izinto zakho. Leyo mpande leyo mawuyifuna mntanami, funa imali engange 10,000. Ufike kumina 10,000 ngikwenzele umuthi wakho. Ngiyenzele nje umuthi wakho. Then yonke into yakho angeke isafana nayizolo. Umkhuloti from 131 Marshall Street, Johannesburg CBD. Ngifonele uthi captain makhosi omkhulu, qela ungisize. Le nto nizokwenzela umashonisa, uyi-businessman, usomatekisi, mntaka baba, ngifonele. Siyabonga makhosi.